And Giroud was not. you also mentioned something, Twana Uguti. If you want to be good or be a good player, watch a player that True. is like you look up to, or Yeah. if intwana yakho manje ngathi nengo mina ngihlanya ngokuba istriker mina Yeah. ngihlanya ngenet. Would Yeah. you say to him, intwana yami ibukela uSkomota? They're different strikers. But the Ukuphendula. question yami No, nje. angithi ngiyakuphendula. Like ngifuna ukungaya yona No, simple nje ukuthi intwana ungangifaki. yami No, ungangifaki ithi nengo eboxini. ngifuna ukuba istrike esintswembu. No, Ghost. Is the question, nengo ngifuna Okay. ukuba istrike esintswembu. Would you say intwana yami hamba ubheke uSkomota, you'll be a No. top striker? Angithi ngizokuphendula. Ngifuna ukugaya u-yes or no. Ungangibox. No, here it's a platform of us speaking. Don't box me. And mina like I wouldn't say intwana yami ibheke like iplayer la South Africa. Ayikabi ne. Like ngiyawarate abomabasa all of them. But like mina like siyalena mfethu. Like I wouldn't tell my boy ukuthi ibheke Direct the question. I need to mina wouldn't tell intwana yami ukuthi ibheke like iplayer la South Africa if he wants to be a top striker. Like icela ngixolela ama chance. Ngizombhekisa mfethu iEPL, ngizombhekisa iLa Liga. Ukuthi abheka mfethu ubani ukuthi uyenzani, bheka uIsaac ukuthi uyenzani.